Come on, all the way from Mampondweni Eastern Cape kwaqala umthakathi. Sanibonani. Bingelele kubantu baseGoli. Ngibingelele kumuntu ongejikelele ubona le video. Sweva la ukhona kuphi uSolomon Vele. Ngihlezi ngilisizo kuwe on if you believe. Awunyanzelanga ukuthi ubelieve kumngene wothanda. Lalela kunabantu baseGoli, Johannesburg. Abantu baseGoli bandithinta kakhulu. Bathi amkhulu ufike eGoli, right? Yesterday I want to I've been lokuzaneni eDurban kwaZulu Natal for a shooting ngababudokotela TV. Make sure you subscribe. Une videos adropeka manje weekend, right? Ngithethe nabantu baseGoli. Abantu baseGoli abayazi Eastern Cape noma bazi. Ukhona abantu baseGoli of not bonke. Kunabantu baseGoli abathi no. Eastern Cape thina sisangiseza. Mina ngumvenda ngimshangane ngimsuthu nje ndiliswati ngimzulu. Yabona into kanjalo? Ngimtsonga azangeza lapha. Amen. Yet up in that. Mose Eastern Cape. You go to a park station, rank yama bus. Yaiva. Park station, rank yama bus. Mofika lapana, you book a bus. Ikliner ngena la, cause I'm from the small town. Ikliner, sit to sit ziyangena. Right? Kulendawo. Every day up and down job lusikisiki. Uyafika mofika la uyabuka, uya elusikisiki. Nawe kufoni yakho ungaguglisha ungene ubheka ibus online ukuthi khona amabhasi angenayo na elusikisiki province Eastern Cape but elusikisiki idolobha. Mawufika ibhasi yazi uthini uthi ayikwehlise ngase plaza or eSasol garage yokuqala ngakwi college yaselusikisiki uqedile uyazi udrive uyazi uyehlika straight yabona into njalo right. Mofika lapho uyanifonela cause niduzane nezo yabo nendawo zokwehla kwiplaza nesibhedlela negarage amduzane lapho. You call dokotela ngilendile ngeappointment awusukuthi ufone so la fonela ku 072 744 7804 right. If usuka around Eastern Cape because Eastern Cape inkulu with so many cities and small towns right, usuka eGcuwa ungayithatha ibus or itaxi. Masuke eGcuwa thatha lokuzana itaxi wehle Mthatha. From Mthatha Circus Rank kwaNcedo rank uzokwehla kwaNcedo rank elusikisiki 2 hours eMthatha. Noma usuke eBhayi kude because mozoza lapha nikhona usuke ePE uhamba 8 hours or 7 hours depending umuntu ogravelayo kwi-public transport right. Uyokwehla eMthatha noma ubhuke ibus but as long as uzokwehla eMthatha yabo. If usuke eCraigdog eKomani kuyadependa nalapho kodwa ndifuna wehle eMthatha hayi eKokstad right. 072 744 7804 kubantu baseGoli ndiyazenza inzame because kunabanye into zabo serious and I understand abanye basebenza bakhona abantu abakhulu bafuna ukungibona eGoli ndithatha i-decision ukuthi isigodla nisivule. Ngiyacinga ku weekend ya next week kwi-date is 16 15 days kanjalo ngabe niseGoli nisahlela ke ndawo yokusebenzela yonke lanto lenzo nikeze location endlela right. Solomon obrigado ngiyabonga of course.